zasha ngiyabingelela endlane enzansi. Ngithi anginicele nje bafowethu ukuthi nge-4 zaNovember lo esiya kuwo kuzobe kuvotwa kuvotelwa ohulumeni basekhaya. Ngithi angicele nje ngicele ngokukhulu ukuyimisela nangokukhulu ukuqonda ukubaleka kwesicelo sami ukuthi kulolu khetho leli sonke kulolu khetho oluzayo sonke thina njengendle emnyama sike sivote ndawonye. Sonke thina njengendle emnyama thina sizwe simnyama sike sivote ndawonye. Sike sibuyise izwe lokhokho. Uma ngicela nje ukuthi asivote ndawonye ngikhuluma ngokuthi iqembu lakho kulona awudingi ukuthi ulizonde noma ulijikele noma ulithuke noma ulishiye, kodwa uma sesiyovota sike sivote ndawonye. Sibuyise izwe lelembe leqamanya amalembe ukukhalipha ude kula bafazi bakaNomgabhede kula behleze emlovini bethu uShaka kayikubusa kayikwankosi kanti lapho ezawunetheza kakhona. Sibuyise izwe likaDingane, sibuyise izwe likaKhoshi Mampuru elika King Moshoeshoe libuye lize kithi njengabantu abamnyama. Asike sivote ndawonye. Isicelo sami nje yileso, umkhonto wesizwe uzobukhona. Engicathi mangithi asike sivote ndawonye, isifiso sami nje ukuthi sonke sivele siyovota ngaphansi komkhonto wesizwe. Sike sibone ukuthi kuyokwenzakalani uma njengabantu abamnyama singahlangana nje sivote ndawonye. Lokhu kuyinto kuyisifiso senhlizweni kaBakunqamalala uZuma. Kuyinto ayifisa ngakho konke kuye, kuyinto eseduze nenhliziyo yakhe. Kuyinto futhi nami ngokufunda ngezwe nangokufunda nangezepolitiki nangokomhlaba nje yayibisihlala nakimi lento ukuthi yinto ngempela okuyomele noma singangani namhlanje singangakwazi ukuthi yenzeke manje, kodwa yinto okuyomele siyenze singawushilo umhlaba singakaze siyenze, ukuthi njengabantu abamnyama asike sivote ndawonye sibuyise izwe libuyele kithi gelekeqe. Ngiyazi le politiki In about 10 kilometers take exit 335 onto M7 towards Ufis Road. Le politiki ngikhuluma ipolitiki ethanda ukujula. Ipolitiki ethanda ukubalula ile ukuthi ubani uyabheda, ubani unjani, ubani unjani. Ubani wenzeni, osopolitiki bayafana. Angeke nginitshele nje enye into mhlambe enizongayizwa kahle. Osopolitiki abafana. South Africa bakhona baholi abaqotho. Inkinga esibhekene nayo thina njengabantu siyabaziba abaqotho. Sigcwalisa igebengu bese sithi osopolitiki bayafana. Bakhona eSouth Africa baholi abaqotho abaneqiniso abamele iqiniso. Yobe ngikhulume nje lonto ukuthi osopolitiki bayafana bonke into efanayo. Yobe nje ngithinte ngigxile kuyo ukuthi ayi ibhlungu lento ukuthi sivele sifaniswe kuthiwa ngoba
sabizelwa kulento mase kuthiwa sifana namasela, singamasela ungakazi untshontshe lutho, ungenanhloso ukuntshontsha lutho. Mina ke nje sengiyikhulumela mina ngingedwa. Mina ngingena nje emzabalazweni okulwela izwe lakithi, ngilwele nezimfuno zethu njengabantu. Ngangazi kwalo upolitiki leyo, ngangazi nanokuthi sekuyipolitiki lento engangiyenza. Mina nginenkolelo ukuthi ubuholi nokuhola nje abantu, ngisho ngangathiwa akuseyona ipolitiki, mhlambe ukubahola noma sekuhlaleni noma semsebenzini, kuyaye kube ubizo. Kodwa bakhona futhi nabantu abazofika bengenalo ubizo, beze ngeinhloso zabo. Iyafana nje, ngisho ngaya kubalaphi bendabuko, khona abalaphi bendabuko abalapha ngokweqiniso, kube khona futhi abeze ngokuzobona inhloso yebhizinisi benze ngokwenza. La emzabalazweni bafethu asifani. Ngiyoyisho lonto ngelinye ilanga, ngiyoyichaza kahle inabe kuyikuthi asifani kanjani, nanokuthi iphutha likephi. Ngibone ngathi izinto azenzeki nje, nisola abaholi, ningasoli thina sibeka abaholi, sibeke imgulukudu, sibeke abantu abangenanhloso, sibeke abantu abangena emzabalazweni ngoba befuna ukuzokwenza imali, sibeke nje abantu nje bese sikhala ngobuholi bezwe. Kodwa ke bengangene lapho kwambe ngithi kulolu khethe siyakulona la ngo 4 November 2026, ngicela sivote ndawonye. Yinto le yokuhlanganisa umuntu omnyama engizohlala kuyo ngize ngiushiye lo mhlaba. Ngingawushiya kusasa, ngawushiya enyangeni ezayo, ngiushiya after 30 years 40 years. Into engizohlala kuyo ize iphumelele ukuthi abantu bakithi ake bahlangana. Mangithi abantu abakithi ngikhuluma ngomuntu omnyama ngoba izwe lethu leli, izwe lokhokho bethu leli, akusile lo munye umuntu. Ungahamba uyeNgilandi, eNgilandi amangisi izwe labo futhi bayakwenza ukuqonda ukuthi izwe labo. Uye eShayina izwe labo, bakwenza ukuqonda ukuthi izwe labo. Leli kumele silibuyise, kuyomele siyiqedele umzabalazo waqalwa wokhokho, asikwazi ukushiya manje. Bazama, nathi kumele sizame. Zabelumbu zamandiya usho ukuthi izwe alisebenzele thina, mase nabo bayasondela, lingasebenzeli bona. In 2 kilometers, take exit 335 onto M7 towards Ufis Road. Ihlazo uma ufika eChina airport, ugcwele amashayina, mase kuthi abelungu mhlambe nabantu abamnyama babe yidlanzana, uyabona useShayina. Uma ufika eNgilandi airport, ugcwala abelungu, mase abantu abamnyama namashayina babe yidlanzana. Uma ufika eNdiya airport, ugcwala amandiya airport, mase kuthi abelungu nabantu abamnyama babe yidlanzana. Uma ufika eSouth Africa airport, ugcwala abelungu namandiya. Abantu abamnyama bayasebenza ibona abathwele ikhwama baphathela abelungu namandiya. Uma ungafikele airport uvalwa amehlo eSouth Africa, ungayitshela ukuthi useLondon. Mase nithi asivume leyo nto thina. Sithi konke ku right. Take exit 335 onto M7 towards Ufis Road. Sithi konke ku right, sikhululekile. Yazi abaningi bathi le politiki hayi politiki endala kumele siyeke, ngeke siyeke. Ngeke siyeke.
izwe lethu lizobuya bafowethu, noma lingangabuya namhlanje noma lingangabuya, lizobuya izwe lethu, lizobuya ngempela, liyobuya. Turn right onto Fees Road, then turn left onto Christina de Witt Avenue. Phinda le nkulumo ijule kakhulu abantu, hayi ku right uMasuthi, hayi vota. Hey amaphoyisa angaka, uNkulunkulu onyazi, uNkulunkulu ashembe, nakho ngidlula, awuwande mkhulu weNkulunkulu. Izwe lethu lizobuya In 450 meters, turn left onto Christina de Witt Avenue. Lizobuya. Thina ke mina nje ngokhanyela ngiyikhulumele mina. Zonke lento zenibanga zezikhundla ini zonke ziyongifica ngendlela. Vele mina ngiqala nje ukuzabala. Turn left onto Christina de Witt Avenue. Mangazi nokanti kunani ezikhundla kuphindela kube nezimadlana ezitholwayo. Abafani khona abazabalazela ukuba unontanda kubuka, kube khona abazabalazela ukuthi benzeni, babe amalunda, kube khona abazabalazela izinto ezihlukahlukene. Abangazinani ukuthi bazabalazela nje, bethi bayazabalaza bona. Izinto ayibuyele ekuqaleni la ezayiqalwe khona. Asibuyise izwe lokhokho bethu. Keep left onto M3 towards Pretoria, then keep left. Lizobuya futhi. Alibuye izwe lokhokho. Keep left onto M3 towards Pretoria. Leli izwe lethu leli. Bonke lapha engathi siyalingana nabo. Lo mhlaba siyibophezela ukuthi singawushisi singalibuyisanga elakithi. Akukwazi ukuba nje. Wonke amazwe akhona bazovumelana nami sebewuhambile umhlaba. Kunomfowethu nje ngiphila naye la okade ehambile naye. Athi uyafika eShayina. eShayina kukhulunywa isiShayina. In 1.2 kilometers, turn right onto Risick Street. Aphila usikompilo lawo. AmaShayina nje aphila usikompilo lawo eShayina. La eNingizimu neAfrika yonke into ephambene nokuphila kwethu nokwenza kwethu iyona bayiphusha phambili. Abaholi laba bathi bayasihola. In 900 meters, turn right onto Risick Street. Ngakho ke ngikha phezulu nje ngithi halamuzi ngimane ngiyayikhulumela nje. Ukuthi leli kuyomela silibuyise bafowethu. Izwe lokhokho alibuye. Izwe likaYinsa, izwe likaShaka. Izwe likaDingane. Izwe lamdlokombane. Izwe likaHoshi Mampuru. Izwe likaKing Mushweshwe. Asilibuyise kithi njengabantu. Okunye ke sesiyobona ukuthi senza njani. AmaShayina akwenza, amaNgisi akwenza, azadlulela acindezela ezinye izizwe. Ama-Arab, amaHindu, amaNdiya, kwakhala nyoni kwelokhokho. So ngiyafisa bafowethu manje sibona ningathi siyafana, simane nje senza isikhathi, sisimosha isikhathi noma senzani. Lo mzabalazo ujule kakhulu.
futhi ugcina usukugulisa kwawena ubonze yazi lento iyangigulisa ke manje ukuthi abelungu bengaba nayo yonke into ezweni yithi nje sihluphekayo yithi kulungile ke bengimane nje ngibingelela ngithi ngiyacela ngomhla ka-4 November mhla sesivota siwuvotela umkhonto ngomningi bethu. Turn right onto 6th Street. Then the destination is on your right. Sifuna ukuvota ndawonye